Yabona ngicela ukukhuza, ngicela futhi ukuxwayisa ukuthi laba asebekhulume kaze kwaziwela nakumina ukuthi bafuna ukuya bona bazofike beyikhipha imali. Umuntu mase kuvela izimo lapha eselimala nami ayikho into engayivimba ngayo izimo ngoba mina nginawo umuthi okubamba ibhuki. Ngoba abantu banenkani, umuntu umtshela umuntu ukutshela umuntu ekuvezela izinto ekuchithela imithi yakhe la athi yena hayi uzoyikhipha imali. Uyabo? Umtshela ukuthi kunzima athi yena hayi uzoyikhipha. Mase fika lapho umuntu useyalimala. Ngenkani yakhe njalo umuntu. Mana ke ngikuxoxela indaba. Kwakhona enye inyanga yaseSwazini. Lo baba lo kwakuyinkosi. Cha lo baba lo kuthiwa impela hayi yena into ehlangene nesipoki impela hayi uyayikhubaza nje, uyayikhubaza nje ayidida umqondo. Lo baba lo usebenza ngenkamba, uyabona. Lezi inkamba zakhe zinomuthi. Ayi lo baba okay, usho ukuthi bese umalume invite lo baba ethi cha. Fika ndoda amadoda ngoba uthi wena ngathi lento uyakwazi ukuyenza. Futhi nasho waze bebonene kwayibona umalume inkamba lo muntu eyishaya ngoba umalume waqala waxoxa athi ngithola inkunzi bafana ayiyayishaya inkamba zakho ishaya umuthi uphakama uye phezulu kuphakama inkungu kuwona umuthi phakathi. Wathi yabona lona ngisho kuthiwa impela sebelimela abantu kodwa lo ngesilimali masihamba naye. Ethi umalume hayi impela hayi kunjalo mshana zama nje imali lo muntu simgibeze. Ngithi mina kulungile imali ngizozama imali. Ngikhipha 2000 ke egitshezwe lo baba befike lo. Cha lo baba befike ngempela cha nalezi inkamba zakhe nalawo lengisa amathambo ezilwane obonayo ukuthi cha ayona inkunzi lempela iphefini leli ya. Lo baba kefike enze amazwibela ngalezi inkamba zakhe phethe inkambana nje ezimbili. Yabo lokho kuyinkamba zokulayisha utshwala kodwa yena ulayisha umuthi wakhe. Eshayile baba lezi inkamba eshayile baba lezi inkamba eshayile baba lezi inkamba futhi impempe yakhe eshayile baba lezi inkamba vele lezi inkamba vele izibile lezi inkamba bese kuphakama into eyinkungu vele ime nje sente endlini bese yetheni uyabona ngalento ngikwazi ngisho ukucontrol umoya emnyako. Uyabona uma yithi ubuza umoya uthi ngaphandle. Uyabona uma ihlanganisa lento yakhe ihlanganisa lento yakhe ethi phumbheka amafemnyanga ukuthi aphuma amafemnyanga ayahlangana abamnyama. Ayi ubuza bona ukuthi hayi suka sithola inkunzi. Ayi aselishaya usuku lokuthi sihambe siye khona. Ngaye sahamba sa lapha emabhodweni. Ayefike ke lo baba lo. Siyamuphi kumgede na umgede lo sasigijimiswa khona inkomo la uhamba khona nje ibanga lengango 200 meters. Sahamba sangena saya khona. Hayi ngisathi uma sifika emgedeni lo baba lo hayi impela elukhuzeke eqala ishaya impempe ke shaya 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 impempe bese elukhuza inkamba zakhe zeshaya inkamba ishaya inkamba ishaya inkamba ishaya inkamba ishaya inkamba ishaya inkamba. Yabona ukuthi sayishaya inkamba iqala inkungu iphakama. Kwafele nje kwathi kuvu ubona vele ukuthi vu angathi kodwa adlulile yavele yavala ngekhethini kwaba mnyama kwathi juqe kwaba mnyama kwakuphenge. Hey ngeze umalume jeshe kwathi uma kuphekeka lo tithi khubu kukhalukanye nazi imambala ezibili ziqhwakele nenkamba lapha ziphuza lezi inkamba lesifike nazi iphoso zamabhunu ezimbili seyithathe lezi inkamba ziyayiphuza. Hayi ukuthi contest kale xolisa nje lapho ukuthi lezi inkamba ke isebenze bese phezulu sayiphuza. Kwathi kusenjalo nangu uMagayimbuzi hayi sasesize isitimela kwathi lesi sihamba sikhipha umlilo yabona emaceleni nasamba lesi sihamba sikhipha umlilo la emaceleni.
yeyi samangula unkosi ngomlilo samthutha samjikijela ngaphandle safica ngaphandle elele pheke phezulu engathi ucotsha upolishi omnyama amathambo lawa agayekile kusele nje intambo ayi sabona ukuthi ilezi bhoki ilathi umalume khona ikhona lezi bhoki isoze zathi into womuntu asambezo limala ngesikhathi siphuma sihamba baginqa inkamba lezi sesathini kasefyako sacosha inkamba kankosi lezi sathwala unkosi sapho sagoduka sayikhaya siyabuza bafika futhi inkosi siyambuza masifika la futhi inkosi manje kwesakhalela uthi laba phemba vele bawuphuza wonke lo muthi zona ibhoke inomali lezi madoda hey sahlale wena hayi akalimalanga kakhulu bamangula ngomlilo nje wabathi ucaba upolishi othukala emshaka isitimela bafethe ipasopane ipasopane yabona umhla ka-10 ngiyatshela khona kuzokwenzeka kulabe ngizohamba nabo ngidobona ngokuthi kuyoshutheka kodwa ngiboni kuyoshutheka kodwa khona ngokubuye ngixoxela indaba kulungile.